Wena honguza kwethu. Uzobeza sibingelela sobabili. Hayi wena wedwa. Usho ukuthi nawe uzobulapha uma ngabe ucijimbe ezobingelela uNdlunkulu wakhe. Ho. Uza kwethu odumile. Ufuna ukungiqhelisa kumyeni wami. Hey, phuma uphela la endlini yami ngaphambi kokuthi ngikududule ngeyikhwepha. Ah. Hawu futhi. Sijimbe. Boss. Ufuna ukukhuluma nawe? Hawu, waze wasizuma baba. Sejabula ukuthi usufikile. Bese sikukhumbule. Lalani-ke, ngizoletha amakhosikazi ami amabili angamandebele, uJohana noNofanezile. Bazohlala nani. Okay, nyakazane, nilungisele indlu. Bengalindele ke lokho ukuthi ungasibingelela ngale ndlela emva kwesikhathi eside kangaka wemuka. Wena. Yenzani njengoba ngisho. Indoda enesithembu ihlala phansi namakhosikazi ayo babonisane. Hayi njengoba wenza nje wena. Yazi nenkani kanisa. Yenzani lokho engithi kwenzeni manje? Hey, ufuna ngokukhumbuze yini ukuthi yini eyenza umehluko ukuthi kube wuwo indoda kungabi yimi? Ukuthi wena nje ugqoka ibhlukwe. Ngakho usufuna ungitshela ukuthi uyini umsebenzi wami njengendoda? Uyabona mina ngiyindlunkulu la ekhaya. Unomacala lo yikhohlo. Omunye walabafazi bakho yinqadi, yiloyo koyokuzalela indlalifa uma mina ngingayitholanga. Lo munye yibibi. Bonke labafazi bakho bangaphansi kwesami isandla ngokwesiko lesizulu. Wozani, sengilungise kunohlala lapho nokanisi. Angilapho mina. Ngifuna yami indlu nazo zonke izinto zesimanje zokwenza impilo ibe lula. Yewena. Besangane. Sosangene. Akona wami lo muzi wona yeso. Leli phepha lami lithi mangibe neyam indlu. Baba. Sokukhuluma nawe ukushaya. Lona uJohana sashada naye enkantolo ngokusemthethweni. Lona uNofanezile udade wabo omncane uyo lo engisazomlobola. Ngakho ke angifuni ukuzwa noyedwa phakathi kwenu ozothi inkente qedile. Unyalo wakho ngenazwele selikwenze waze wahlutha indoda. Wena nje unayo inkambiso yesifazane. Wena ke yini nje uyaziyo ngokuba umuntu esifazane? Mina nginguNdlunkulu wala ekhaya. Nonke nina nizosebenzela mina. Mina ngeke ngisebenzele umfazi wasemaphandleni onjengawe. Habe, ubani wena ongangitshela ukuthi ngingumfazi wasemaphandleni? Wena uyilutho la. Umfazi wephepha. Yalibona le phepha lami. Linginikeza ilungelo lokuphatha jikelele. Sengisho nawe ke uqobo. Empeleni mina ngeke nje ngihlale lapha. Ucijimpi uzongakhela indlu yami. La ngizohlala khona ngokuthula ngingaphazanyiswa. Ahake. Akukho ngihlokomelako. Sele ngifana nenzibi ngekhaya lapha. Ngeze ngahlala lapha ngizakuba sisimba mgodi. Ucijimpi lo, kenga ngitshele bona unabafazi abaningi. Ngiyakuzwa konke lokho mina ngifuna ukwazi ukuthi bayolala lapha Cijimpi. Cijimpi! Hey Cijimpi! Angeke. Ngihlala nalo mfukaba mina. Ngifuna indlu yami ekhanyisa ngogesi. TV nazo zonke izinto ezifana nezika beauty. Hey, yewona umntwana kaSikhosana. Usuka le Mandebeleni uzofuna into efana no beauty la. Ubeauty wena. Hey. Kanisa amacala neyopini le. Wena baye. Buya. Buya. Bayaje. Mfethu, usasho namanje ukuthi ayikho into eyenza kulomzi wakho. Mfowethu, ukhethi unyamalele. Yindaba umfanisana ngabafaka endlini yakho ukhethiwe. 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 Khethiwe wami. Ukhethiwe. It's a phone call. Ummeli uzwane uthi ufuna ukukhuluma nawe. Akayofana ozwane. Anonke abantu oshona. Ngifuna ukhethiwe wami.
Kethiwa kodwa ngehlelwa yini kangaka into zama zingihambeli kahle ubukhethiwa wami khona ukuthakatha okhafulilanga ulikhafulilanga lazo laphakama ngileli la ubukhethiwe wami kethi Madonda kodwa ngenze ukuze ngithole umvuzo nje. Bengithi ngiyazazi ngiyalungisa. Kodwa bonakala kuyaphanda. Ngazi kwenzekani. Ma. Ubukeka ukhathazekile nje yini? Mfana, uyihlo usesibhedlela. Idixco ayisebenzi. Lokho kusho ukuthi ayikho imali engenayo. Ngiyezwa ma. Yazi mangize lapha ngendaba kagogo. Ugogo akawathandisisi lamakhosikazi ami amasha. Ngakho ke ufuna ukwaxosha lapha ekhaya. Ungakhathazeki mfana. Ngizozama iqhinga. Kulungile ma. Brojo. Ngikuphethele izindaba esimnandi namhlanje. Udokotela usengitshela ukuthi usekudischargeile. Sengihamba sibuyele ekhaya. Anibonani bantu bami. Angiphuthume kodwa bo. Sinjani isimo somfana umfana? Mama Macele, ananisa nizongibonisa ngaba hawu Nkosi yami kodwa yini uhlala kanjani? Hawu Nkosi yami hawu. Senjani? Bakona. Hayibo. Oh, na umhlola. Kabe kwenzekani kulo mzodonda webakithi? Macele. Phuthume ubusatho lapha. Hayibo. Kodwa yena mfana ngathini mebonite nje? Umfanisani madoda? Mntana baba, ngibonani ngamehlami. Yini umbonana kanjani kulo muzi? Hayibo, mfowethu, usuthi uzoyivumela iqhubeka lento eyenzakala. Abaphansi bazosiflathela. Wecithi, ungenwe yini nje nempela? Ngiyabuza cithi ngabe ngenwe yini nje? Usuthi lamadodana akandebele ase udlisile. Akushaya ngamandla ngaphansi. Lothofu. Dadewethu, lenza iphuthu ukuthi ngithethe amantombazana angene lapha kulo mzuzu uthule. Mama usane. Wenzani wena la? Wenzani ngitshele? Abakini bacabanga ukuthi bayini nje nempela. Banithumile la ukuthi ngizotshotha inkomo zakaMadlanduni. Ngiyakubona lokho. Kodwa mina nocijimpi sashade enkantolo. Lokho kungenza ukuthi ngibe umfazi osemthethweni. Omunye umfazi ophepha. Ngeke. Ngizingeke. Lothofu mfowethu. Enza noma yini ukuphosha lami ntombazane la akandebele. Ahamba ekubo. Ejimbi. Ngikhuba yakho yonke le. Danami. Mangabe ngizongcosa lo mzo oyithuli la. Thathani lo pendweni. Suke niphumele, suke emehlweni ami. Baba, ngeze ngahlala endlwaneni ezinje. Begode ekhaya sigola nje, indlwana nami le. Begode ekhaya sigola, yini kwalokho? Hayi. Ngeke.